Madoda omkhandlu. Futhi le ndaba yesihlalo yolokhu ihlehle njalo ngoba angatholakala uZamcolo. Lo thini uma ukuthi uZamcolo usendele koyise omkhulu. Lo phatha ubani ibandla? Hayi ngiyakuzwa Gatsheni. Madoda uZamcolo usehlala isikhathi eside laphana. Ngicabanga ukuthi manje isikhathi sokuthi sibhekane neqiniso ngqo. Sizohola ubani? Ubani ozoqhakela kulesi sihlalo sobuholi bebandla? Kuba Madoda omkhandlu, hayi. Uma singaholwa ukhulekani madoda. Hayi ngiqinisile hayi. Singaphenduka amadoda ayizingayinga. Lawa agqoka amayembe anokhola bade. Icatshwa ecijile. Hayi ke madoda ke uma kunjalo yini indaba silo siya le nale. Nangu phakathi wayo phakathi wayo. Ibambeke dlalisi. Ungalinge nje ungilokothe. Hayi emva kwayo yonke lenyakanyaka eyenziwa uMamzobe. Yabona angisafuneli lutho okuzongihlanganisa nobuholi baleli bandla. Cha. Ngake. Ah. Uphakathi wayo mayesho njalo ke. Ngikhona mina. Maye, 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 maye. Hayibo. Maye. Ngingaliphatha leli bandla, ngilithathe ngilikhuphule ngilisele. Mina ngiyilungu elibalulekile kabi la ephandleni. Futhi ngiyahlonipheka. Akekho umuntu ofanele lesikhundla ngaphandle kwami. Hayi Gololo. Esami lesi. Eh banumzane, Wena? Yebo. engathi sobele nihambe manje lapha entabeni. Kusala abantu bomthetho. Ngizocela kobaba basishile. Oh, nina bomthetho. Bafethu, sebenzeni. Sibonga. Yethu nangala, nanawo. Uthini Mzobe? Wagatsheni uthini? Okay, okay fine. Ungibambile ngiyavuma ungibambile. Ha bengisho mina ngitheni ado bengisho. Si njani steak sakho? Ubona nje iqiniso. Le steak lesi siqinile azoqhiphuka mase. Cela ukungihlekisa bazoze basixoshe la ekhaya. Angithuleka angithuleka. Kodwa ke ukukhuluma iqiniso nami ngena nje umuntu othanda isteak. Yo, ngempela. Yeah, kodwa undoda hey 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 undoda wayesithanda. Hayi, yambonayo loyo. Wayethanda nje ukusosela le emasosheni. Njalo nje sasoselwa uyena. Yazi uma usukhuluma lento eshoyo ngiyikhumbula ngelinye ilanga sasiplane nje ibra encane nondoda. Umuntu-ke wavele wahamba uyolanda isiteki kuphela. Kwangekho vorsi, kungekho lutho, kwakukhona isiteki. Ngamthethisa wayebelethe nje yehlisa umoya. Themba mina uyamazi-ke undoda-ke bese usho njalo. Ah, themba mina. Kodwa-ke emva kwalokho-ke ngafisa sengathi ngingawagunya amazwi ami ngoba Sasahamba isiteak. lalela Sasahamba. simnandi sisoft wayelokhu ethe nje themba mina wena themba Yamazi mina basethemba mina wena. Nakhona futhi emasosheni baningi abantu ababethembene. Azi izinto ezenzela zona nje bethu. Ziningi. Abantu babethembene ngempela. Awukhuluma ngisho namabhosi esiwasabayo ukwazi ukuxoxa nawo izinto ilunge. Ya, abantu babemkhonzini impela undoda. Uyakhumbuleka yena umngane wami yazi. Umuhle nobuntu. Ngiyabonga.